ingxabano sandise uthando bayakudinga ekhaya Khumbule ekhaya, khumbule ekhaya. umngane uphile sizwe siphilile Khumbule ekhaya, khumbule ekhaya. Abanye abantu bakholwa ukuthi abangasekho abafi uma nje besekhona enhlizweni kanye nasemiqondweni yethu. Bakholwa ukuthi bafa nje kuphela uma sesikhohliwe ngabo. Ekuvaleni kwethu inyanga yezentsha unyakeni ka-2016 sengathi umoya wesizukulwane sika-76 ungahlala uphila kithi. Singakhohlwa ukuzinikela kwabo emzabalazweni wenkululeko yesizwe. Sanibonani emakhaya, ngingu-Andile Khayelisiwe kanti nanka amazwibela endaba esiphathele zona kusihlwa. Umama mina usogolile ngami. Naye aluka ngifuna so sikhathi since 92. Ungithole ngo-2007 umama. Ngikhule nje kabuhlungu ngabe bokhona yonke lento le benyekize yenzeke. Xa ndihamba nosista wami apha endleleni kuthiwe hayi siyamazi lo uyabo lo ngumntana kanomama lowa kodwa mna bengekho recognition. uThobile Maseko wase-Freedom Park intokazi eseyincane kakhulu ekhule ngaphandle kwabazali bayo kanti lokho kwayenza yaba nentukuthelo enkulu. Ukuhlangana nomama wayo ngo-2007 akuzenzanga izinto zibe ngcono kanti manje usethemba ukuthi angathola ithuba lesibili lokwakha ubuhlobo obungcono nomzali uma nje engahlangana nobaba wakhe. Ake sibone ukuthi ngabe uyaphumelela yini kuloku. Igama nguThobile wakaMaseko, ngihlala eFreedom Park kabo baba abantwana bami. Ngibhalele ikhumbule ekhaya ngoba ngidinga ikhumbule ekhaya ukuthi ingisize ngithole ubaba mengingamazi obizwa ngo-Innocent Mkhize owayethe kumama uphuma eMKZN Empangeni Enseleni. Umama makasho ukuthi bahlangana eRandburg. Ubaba wayethatha ithombe lapho ngathi kuse-studio. Then umama ahlala eHillbrow. Ngo-1990 umama wakhulelwa. Mayetshela ubaba ukuthi ukhulelwe ubaba wayesethi yena unomntwana nomfazi. Then ilaba bahlukane kanjalo nje umama seka pregnant. Bahlukana zange bazwane vele. Umama wazohlangana naye sekangitholile ngiyacabanga bekuJanuary ngoba bengina 6 months umama mayesho. Ubaba wayehamba ngathi namantombazana ayi2 noma A1 kodwa wavele wangivula nje kumama emqolo wangibheka wasebiza lo muntu wayehamba naye. Angazi ukuthi wayebani ngoba mama yasho wambiza wathi sibani uzobona na ingane yami. Wangivula kuphela wangivala azange nje amupheli lutho. Then kwaba kugcina lapho ukubonana kwabo. Mina ukukhula ngaphandle kababa kungihlukumeze kakhulu sengimdala. Ngoba mangisakhula benginga-understand nje ukuthi wenzakalani kuyonke lento engidlule kuyo. Ngoba bengingazi ukuthi ubaba mina ubani kahle kahle. Then mase ngithola umama mangitshela kahle ukuthi mina ubaba ubani. La ngiqala khona ukuhlukumeza ngoba vele ngisakhula mina bengumntana nje ohluphayo. Mabasho bathi bengigula otherwise. So nomama ngimtholile naye umama ngeke ngamhlukumeza kancane. That's why ayele waqoquzela ukuthi sifuna baba sibe simthola. Ngoba ngizothatha lo hambo leli ngifisa ngathi ngamthola asekhona. Kodwa mangamthola ngasekho ngizokwamukela. Nangimthola asesekhona angeke ngize ngimlwise ngizofuna ngiphendule into angiphendulayo ngoba isaka mama istory sona ngisizwile iside la kamama ngifuna ukuzwa iside lakhe ukuthi yena kwenzakaleni and mangamthola mhlambe a right empilweni uzomela adlala indima yakhe la angazange ayidlale yonke leminyaka. Then mangimthola ayihluphekele mina umama anyway ungenzela yonke into then mina ngizozama ukuthi ngiyenzele yena mara abe angiphendulile konke lokakwenzile naye. uThobile uthemba ukuthi uzothola ukuthi ubaba wakhe yena uthini ngokuhlukana kwabo kulolu hambo olusuke eFreedom Park eGauteng lobheke eNanda KwaZulu-Natal.
Ngizizwa ngikatile njengoba ngisendleleni yofuna ubabami. Ngingazi ukuthi la ngiyakhona ngizomthola na. And la ayofuna somfuna ngakhona. Engiyomfuna ngakhona akusile indawo le bekayitshela umama ukuthi yiyo. So inhliziyo yami ibhlungu kakhulu nje ukuthi wayebeka kakhulu mama ngakumama. Mina ngikhule kabuhlungu ngoba mina abantwana bakithi anobaba wabo and uyabenzela. Bafunda igolini eziright kuphela nje mina engiswele yena ubaba lo engimfunayo kumanje. Yebo sanibaba. Njani? Siyaphila njani Ntombi? Ngiyaphila. Yebo. Ngicela ukubuza baba ukuthi ayikho umuntu obizwa ngo-Innocent Mkhize la ekhaya. Innocent Mkhize. Ubani wena igama lakho? Mina nguThobile. Thobile. Thobile wakaMaseko. Maseko. Kuphi nendawo? eJozi, eJoburg. Uzalo ubani wena Thobile? Ngizalwa uSisiwe Molweni Maseko. Athi ehlala kuphi yena? Ngathi wayehlala eHillbrow makahlangana nobaba. Okuningi sizoxoxa usungena endlini Ntombi. Cha baba, uInnocent Mkhize ukhona la ekhaya. Uyena lo. Ngicela sixoxele ngaphandle. Oh. Singahlala. Njalo baba. Yaphela Ntombi. Ngiyaphela. Umama wakho ngiyamazi, uma ukaMaseko, uzalwa kwaMaseko. Ade ngihlala mina eGoli. Empeleni akusikho ukuthi sabonana ngihlala eHillbrow kodwa sike sasinaye eZola la engangihlala khona manje. Yeah. Kusho ukuthi-ke sabe sesilahlekela nako kusuka kwaMaZola ngishintsha umsebenzi. Wena ngaleso sikhathi wawungakabi khona. Wayesakuthwele. Kusho ukuthi-ke sahlangana naye eJimstini. Mina igama lakhe kwakuNokuthula. Engilazi. Sahlangana naye eJimstini ekubelethile umncane. Wathi nansi ingane yakho ngakubona. Wawusebongani impela ngathi uye umntwana wathi naye. Ngaze ngithi cha ubuye umlethe ngangisasebenzela eJimstini eStation Bazaar. Emveni kwalokho-ke sadukela nabanga ngingaze ngashintsha umsebenzi ngoba kwakungesona umsebenzi opermanent. Ngabe sengihlangana naye futhi sengisebenza kwenye yama flat. La engangisebenza khona-ke. Ngihlangana naye ey'tolo lapho wathi hawu Mkhize ngathi naye awu uphi umntwana na wathi hayi ukhona. Kodwa sengishadile. Usushadile manje uzoza nini naye ngizombona ngoba ngangifisa ukumbona. Wathi hayi uzoza naye sahlela-ke ukuthi kufanele akulethe. So konke lokho kukhulumile ngiyakuzwe lakhe side ngiyalizwa-ke manje. Kodwa into engahlangani ukuthi nawe ukhuluma into yakho and it's like kimi ngoba mina umama since angikhulisa it's like uyaziprotecta kimi. Ngoba uthi ukutholile
wabuya futhi kuwe wathi umntana akafuna ukuza. Yeah. Umama uThema akakufonela ifoni azange izingene. Ngabe sikhuluma ngomuntu one lama uthi unokuthula ngoba mina umama ubusisiwe Molini Maseko. Noma ngikubonisa yena esithombeni kucala before sokhuluma sephambili. Ngicabanga ukuthi uma ungangikhombisa ngoba mangibheka amehlo Bakukhumbuza yena intombi yakho. hayi Bese samanje. Oy. anyway Okay ke umama mina makangitshela uthi uhlangane nawe ngo1990. Bosebenza eRandburg estudio. estudio Ushuthi ithombe. Yebo uthi uhlangane nawe bosashuthi ithombe. Yena ahlala eHillbrow. Wena bobuza nje ngokumvakashela wawunengane ekuthiwa ubungane yomfana eSoweto. Uhlala nomfazi. Yabona kuliphutha ngane yami lokho ingakho ngithi kuzoxaka ngoba angikhumbuli bengahlali mina nomuntu wesifazana uyabona ulo akhuluma ngayo usiphelele Umntanakho usiphelele uma wakhe kade ehlala emzimhlophe hostela labomama yabona ubefika naye engivakashela kaze ngihlale nomuntu mina lapha so yena wakutshela ukuthi ukhulelwe wena wasuthi kuye hey mina angakafuna umntana nginomfazi nginengane ilandlu wamnikeza i300 wathi wamnike i300 wathi akhipha isisu kwaba kugcina ukubonana kwenu akulona iqiniso okwesibili yezwa ukuthi ngithi unokuthula kusho sibenhlangane nje nikhohlisana naye but igama lakho Innocent lakho yela lese basi mina ngaze ngimtshela mama Innocent Sanford Mkhize ngihlukumezekile kaMampela baba ngoba umama kwayena uThema kahlukana nawe mina mase ngihamba bese kahlukene nawe ukuthi mhlwana khulelwe mina mase ngicala ngihamba benganamuntu ozomsiza bekathengisa amagwinya ke eJoburg kushuthi ngoba nina ugcina bena salon lapho bekathengisa amagwinya wakose ukuthi angithatha ngise kubo kwabo babakhe kamabasa angithatha ngisa lapho ubabakhe bekahlala nomunye umfazi loyo bakhulumisana nomama ukuthi mama ucela ukuthi angigade yena uzoza angibone akuphela inyanga washiya konke umama loyo wahamba nami wabaleka nami kushuthi bekalaya umkhulu wami ngoba baxabene wahamba nami since abaleke nami bathi ize waya nami eZimbabwe manje ngizole ngisasemncane eZimbabwe ngamxaka wangimikisa kubo eMpumalanga kubhuti wakhe umama loyo umama usangifuna leso sikhathi waya eMpumalanga wafika wangishiya lapho bese ngigula eMpumalanga bathi ngifike ngidumbe intamo ngasikhona umuntu bekangiqenya 92 lo muntu kushuthi umuntu bekafuna ukungibulala bona bazi ukuthi umama loyo ungidobhile umama bekafuna ukungibulala and umama uthi bangitshontshe ngihamba bona bathi bangithole ngingahambi and umama lo abangishiye kuye bangishiye 92 early so ngakhulela kulomuzi loyo bathi bengilelwa ama social worker then umfazi ka malume kabo stepmother saka mama uye ongikhulisile oyele walo kuma social ukuthi ngiphelele ezandleni zakhe mangikhula lapho ke bengihlukunyezwa ngendlela yokuthi basheshe bangenza umfazi ngakazimisela kuba umfazi ngikhule nje kabuhlungu ngabe bokhona yonke lento leyo benyekize yenze ngabe ubekhona umama mina usogolile ngami naye aloku angifuna so sikhathi since 92 ngithole ngo2007 umama and wangazi naye ngithola njalo ubufone sekafona yabona kubhlungu ukungabi namaqiniso kubhlungu ukungabi nawo amaqiniso yabona ukuba uma wakho naye wayekhuluma iqiniso kaba ukho konke lokho
Kumina kuyafika manje ukuthi lokhu wena okusho lokhu ayekusho yena kumina kwangesikhona. Ngalesikhathi efika kimina eflatini wasukhule ngokwanele. Uma ungibalela isikhathi ohambe ngaso uthathwa, ngithanda ukuxakeka ukuthi efika lapha eflatini ethi uhleli emzini wakhe la okane khona. La okane khona uthanda ukungixaka ngoba ngendlela oyisho ngakhona akukhomba ukuthi wawulapha. Ngangeke ngivume ukuthi kwenzeke, mina nginekhaya nginabazali, imizi yakithi miningi kakhulu. Ngisho nalawa ngathiwa khona sekuxakile-ke kwethu. Imizi yakithi, umuzi wakithi mkhulu. Lena yo 300 rand angiyazi futhi. Nokukhishwa kwakho. Angazi ngize ngihlangabezana nayo. So nina kusho ukuthi nje benizwana isikhathi esincane kuze ngibe khona mina. Impela ngeke ngisho ukuthi kwaba isikhathi eside, akuzange kube isikhathi eside. Akuzange kube isikhathi eside. Manje uthi uzongenzela yini ozongenzela nekumele ungenzele as umuntu wakaMkhize nje ubulazi phela usiko lakaMkhize. Ngoba mina ngiyasogola phela. Kusemandleni nami konke okufanele ngikwenze ngoba sebekulandile nje baze bakufikisa. Hayi mina angifuni okuningi kuwe mina anyway baba. Yeah. Ngifunayo nje kuwe ukuthi ungenzele into emele uyenze phela. Impilo yami nami iqhubekile phambili. Ayikho futhi into engizoyenza ngaphandle kokuthi ngenze lokho okudingayo. Ngithanda ukusho-ke nguNezi ukuthi ngiyakuthanda ene ngikukhonzile ene ngicela ungixolele kukho konke lokhu ngana. Ngizimisele ukuthi lama pain onke odlule kuwona ngwavala. Ngiyazi ubuhlungu kodwa kuthokozela ukuthi namhlanje usemndenini nawe wakho. Ukwazi ukuxhumana. Kwaze kwamnandi ngani. Hayithi. Ngithanda ukubonga namhlanje ukuba ngifikelwe inkosazana yami la. Umama entombini yakaMaseko. La ekhaya ngiyemukele ngezandla ezimhlophe ngoba umoya wami kade wawukhathazeka ngawo. Nakuba okuningi ngingakusakhulumanga ngoba singaxoxanga okuningi okumayelana noma wakhe, kodwa ke nginethemba lokuthi namhlanje nomunye ufanele ukuthi akwemukele okwenzekile. Siyakwenza singabantu besilisa kodwa ekugcineni kuyasifuna kufanele futhi sikumele. Ngiyacela ukuthi emaphutheni ayenzekile abanye bafunde kona ngoba ngiyazi ukuthi nomunye ubengacabangi ukuthi lento iyenzeka abanye bebengayibalekela. Kumele ukuthi ukwamukele ngoba awazi umntwana ukuthi umnikwa ubani. Kakhulu ukuthi ngithole ubaba wami namhlanje ngoba at least nami sengizokhona ukuthi ngizibize ngoMkhize kahle. Bengizibiza kodwa bengisaba ngoba ngingana-sure ukuthi vele ubaba wami wakaMkhize na, kodwa ngijabule ukuthi namhlanje ngimtholile and ngimthola saphila asesimeni esi-right. Kuko konke lokho engidlule kuko angazi kwamanje ukuthi ngixolile kuphelile. Ukuxola kona into engikhonayo ke mina ukuyenza, ilula for mina ukuthi ngivele into ngiyindlulise kodwa kimi ngaphakathi kube ngingaphelanga. So angazi ukuthi khambeni kwesikhathi kuzoba kanjani. As long as ubaba mazoyenza into emele ayenze nje kuphela, mina anginankinga naye. Konke okwakhe ngidlulisile. Asithembe ukuthi uThobile uzobeka ngemuva konke okwenzeka empilweni yakhe, babheke phambili nobaba wakhe.
Umlaleli nawe ungaba sethubeni lokuhlangana nesihlobo sakhe sakudukela kudala uma nje ungabhala indaba yakho phansi ufake yonke imininingwane bese uyithumela ngefax ko-86 511 7440 noma usithumele i-email kwaKhumbulaekhaya@sabc.co.za. Ungaphinda futhi usithumele incwadi yakho ngeposi kuleli kheli Khumbulaekhaya, Private Bag X345 Melville 2109. Ukuzalwa umama ongumuntu omnyama nobaba omhlophe kwadala inkinga ezinkulu empilweni kaPriscilla Mabaso ekukhuleni kwakhe eNingizimu Afrika ngaphansi kobandlululo njengoba nakho ubaba wakhe uGerald Patrick Otto wagcina engasakwazi kumvakashela eSoweto. Uthemba ukuthi usengamthola ubaba wakhe akhe ubudlelwane naye bukababa nendodakazi. Ake sizibone lo daba lwakhe endabeni yethu emfushane ngoba lahlekile kuleli sonto. Igama lami uPriscilla Mabaso. Ngikhulele eZondi eSoweto, mara manje sengihlala eDainfen eFourways. Ngibhalele kaKhumbulaekhaya ngoba ngifuna ubabami uGerald Patrick Otto. Since ngazalwa angaze ngambona, umama uye nje beke ngitshela ngaye. Umama wami uPriscilla Hlongwane uye bekehlale ngitshela ngaye nogogo nomkhulu eZondi lapho engikhulele khona bebehlale bengitshela ngaye ubaba ukuthi behlale eza ngama holidays nabo December through the apartheid difficulties bebe sneaker into Soweto together, sneak out of Soweto together, and they would come for family Christmas events and all of that. They lost contact, I'm assuming, around the picture, you know, it was taken in 79. Obviously, I think it became even harder now for whites to come into Soweto because of if you remember, if they see a white person in the townships, you would be burnt or something. And if they were to see her with him, they would obviously kill her, to the extent that she even moved from her family relative in Mufulo to stay in Zondi with my granny because of that. This has always been a sensitive issue for me. As you can see, the minute you mention the name, you know, Kulaja without Baba, when everybody has Baba, I understand. You understand? I understand. Okay, fine. I understand that in a family there has to be a unit, mama no baba. But besides that, mina, I'm different. Young born and away from Nkula. I mean, I've been teased and whatever. I want to put a face behind that reason. You understand? Yoguti, babantu bang bize tamati so bang bize melo yellow bang bize anything, you know. And from manje by seeing the picture, I don't mind all of that. I don't mind all of those names. I don't mind people behle bangami ema liftini and thinking I can't share them and things like that, because I know who I am and I'm proud of that. You understand? Yeah. And even in my Facebook name, I call myself Priscilla Otto because of I feel good I'm an Otto, you know. And if I do find him, maybe the last dying wish for me would be ukuthi ngitshintshele nesibongo sami kuye. You understand? So that, well, as ngikhuliswe ngesintu also, you know, ukuthi thina sibelivele ukuthi mawuthatha isibongo sakababa somehow izinto zakho ziyavuleka. You understand? So that's one of the reasons as well. Gerald Patrick Otto, this is your daughter Priscilla that you had with Priscilla Hlongwane from Soweto. You remember Josephine and Simon, my grandparents that brought me up, that used to come to their house. Gerald, if you are alive, please make contact with me through Khumbulaekhaya, because I need to see you. I need to put a face behind the man that I've been growing up, everybody telling me that Jerry, your dad is Jerry. He was so nice. He was a fun-loving person. He was a person who loved black people. You represent what apartheid doesn't. You know, you went against all odds, you know, to fight apartheid in your own way. So please come back to me. I just want to see you and put a face behind you. Daddy, please come back to me.
Mbukeli wami othandekayo, uma nawe ungaba nosizo ekutholeni uGerald Patrick Otto, sicela usithumele i-SMS ku42988. Khumbula ukuthi i-SMS ngayinye izokubiza 150. Siyakunxusa-ke mbukeli uba usebenzise namba kuphela ukusifunisa lona olahlekile. Uzungakhohlwa ukuthi ungakwazi ukusivakashela kwiwebsite yethu kanti ikheli lethu lithi www.khumbulekhaya.net.za. Ungaphinde futhi usithole kwiFacebook kanye nakuTwitter. Mbukeli wami othandekayo, sesifikile futhi leso sikhathi sokuthi ngikufundele enye izincwadi ezivela kini. Khumbula ukuthi silapha ukuzosiza wena uma usinika zonke imfanelo zale hlobo ongathanda sikusize uxhumane nazo. Iyakusihlwa incwadi ifundeka ngale ndlela. Dear Khumbulekhaya, my name is Sana Nenene Kakudi from Porchi. Please help me find my son, Hetman Khatliso Kakudi, who left in 2007 to work in Benoni but has never been back home since then. I would highly appreciate your help in finding him. Yours faithfully, Sana Nenene Kakudi. Mbukeli uma ungaba nosizo ekutholeni uHetman Khatliso Kakudi, sithumele ifax ko-86 511 7440 noma sithumele i-email kwakhumbulekhaya@sabc.co.za. Ungaphinde futhi usithume incwadi yakho ngeposi kuleli kheli, Khumbulekhaya, Private Bag X345 Melville 2109. uJeremiah Vusumuzi Ngcongo ubaba osekhulile othanda ukulungisa amaphutha enzeka kudala ngokuthi ahlangane namadodakazi akhe angamawele awashiya eCape Town ngonyaka 1993. Asizibonele udaba lwakhe. Igama lami nguJeremiah Vusumuzi Ngcongo. Ngihlala eKamajazana, indawo ekubizwa kuthiwa Williams Farm, duze ne-Orange Farm. Ngibhalele kuKhumbulekhaya ngoba nginesicelo sokuthi ungisize. Ngashiya umndeni wami le eCape Town ngo-91. Ngazama ukuntazingana ukubafonela ngiloke ngibathinta kwathiwa ukuthi ngalahlekelwa ama-contact. Ngithe mengilahlekelwa ama-contact kwabe sengilahlekelwa yiyo yonke into. Ngazama-ke nokuthi ma kukuthi ngintazingana ngiye le Cape Town, kwathiwa ukuthi angisaboni le ngangibashiye khona. Sengiyaduka manje angisayiboni indawo and manje i-address angisayiphethe futhi. Uyabo, namaphoyisa khona azama ukungisiza kodwa angivanga ngisizakale. Ingithintile nje kakhulu engangokuba mangibona izingane zama-twins ngoba nginezinye ezama-twins ekhaya. Mangibona bona labaya abanye ngiye ngicabange bona ukuthi hey konje izingane zami lezi. Uyabo, kudla ukuthi ke manje isimo mangabe ukuthi akuhlangani. Efisweni zami nginesifiso sokuthi sengathi ngabathola bephila kanye nonina. Bekwazi ukuthi bebe nemibuzo abangayibuza kimi. Ngingakuthokozela lokho mangabe ngabathola bephila njengokuba ngithatha lo hambo nje. Yabo, ngakuthokozela kakhulu ngathola kungekho oshodayo phakathi kwabo. Ngibasondeze kimi, ngibanikeze uthando. Sisuka eWhalers Farm eGauteng silibhekise eNyanga East eKapa. Sethemba ukuthi ubaba uzohamba kahle. Njengokuba ngihamba lo hambo nje ngizizwa ngithuke kakhulu. Angazi unini ukuthi uzothini embuzweni yakhe ekuthenini njengokuba le ngane ngingakaze ngizisupport. Iminyaka sizeyeva ku-26 ngoba izingane lezi zika 91 ngingaziboni izingane.
ngizizwa nje ngibhlungu ngokwenzeka kodwa ke ngizoyiphendula imibuzo noma imiphi abazongibuza yona. Mhlawumbe bengaxola bengixolele kulokho yabo. Hello. Hi. Siyaphila bhuti kunjani? uJeremia uSmuzi Ngongo. Ubani? Ngambe ngifuna. Naku nginani? Ba. Uye. Hello bhuti. Sawona nomsi. Nkosi yami sawubona bhuti. Oh my gosh. Sawubona. Njani? Philile bhuti. Bhuti. Yo. Oh my gosh. Oh bhuti. Njani? Sikhona njani? So right Yala now. ngifuna. Thola iduli zokuhlala. Ima izitulo, mabaze nezitulo aba. Imanazi. Udala ngiloke nginifuna nomsi. Kusho ukuthi ngalahlekelwa ama-contact. Emva kwesikhathi eside ngoba ngangintazingana ngangiloke ngikufonela. Angithemba uyakhumbula ne. Angiloke ngikufonela. Wayibhala incwadi ngayithola eyayinezithombe zawo. Uyabo. And then ngahlela ukuthi ngizokwehla ukuthi ngize la. Uyabo. Bathaniseke ukuthi umsebenzi angiwutholi. Ngihlala isikhathi eside esingange 6 years ngingasebenzi. Uyabo. Ngeze ngazama ukusebenza. Uyabo. Ngaloke ngithi hayi ngizokwehla. Kanti ngizolahlekelwa ama-particulars. Lawa ngiloke ngithembele kuwona, amafoni yonke into. Uyabo. Ngiyathokoza ke njengokuba nginithole niphila nonke. Uyabo. Ngingakubuze nikubuzayo kimi ngendlela engintazingana engikhulise kabi ngazi ingane zami. Uyabo. Uwedwa. Uyabo. Yabo ngiyabaza ubunzima beingane ukuthi bungakanani indoda nami. Uyabo. Uyabo ngendlela ingane ezikhule ngayo ngaphansi kwakho. Uyabo. Akukhonza kusho mina ndiyazi balithini napha. Into abayiceleyo kum bacele nje intoba bafuna ukubona, bafuna ukwazi. Yabo because baye abantwana bethu kaloku exesha bona baphila kulo. Abafani nexesha thina besiphila ngalo abazali bethu besifihlela izinto. Mara bangoku bafuna uyazi yonke into. So kuba ngcono noba utata omntana uzawuthini noba kazikwenzanga nto. Just umntana amazi utata wakhe ayazi ba mhlawumbi ifamily or whatever kwenzeka ntoni ayazi ba utata ndiyamazi unje ngohlobo nohlobo kuba akunandanga uba umntana akhule engazi kwaloo nto ingathi ngokumamakhe bengumuntu ongena life mhlawumbi ngiyathokoza mangabe ubeka ngaleyo ndlela. It's been years like sikhuliswa ile ntombi yakwa Stevens. Yodwa ngane zami fanele nibhodle nikusho enikushoyo ngoba phele ngiyazi ukuthi yebo kona noma ngakuthiwa bekade khona uMaweni kodwa ke akhona lo manxeba angaphakathi kunini. Uyabo kumele nibhodle yabo nikusho enikushoyo. Uyabo. Ngoba eksempeleni nganginalahlanga ngane zami. Nganginalahlanga. Uyabo. Bengihlale ngisho njalo ngisho emndenini mhlambe mangabe ukuthi ngake niqhamuke mhlambe nivakashe banganichasela ngesimo kade ngingaphansi kwaso. Uyabo. Empilweni ngempela ngane zami kusho ukuthi bekade ngalali ngisho ebusuku bekade ngintazingana kusho ukuthi ke waba nesikhathi sokuthi ngumuntu ophuzayo sengilala ngokuthi ngiphuze ukuthi ngikwazi ukuthola ubuthongo ukuthi ingane zami uNkulunkulu ngabe zidleni zona
yinina kuphela ngane zami kade ishoda esikhaleni senu yabo ukuthi ngikwazi ukunithokozisa njengezingane zami. Ngizothi uba kuyo yonke loo nto umamethu usikhulise kakuhle gqithi. Ngizawutsho loo nto. She was a fighter, usebenzile ups and down, esebenzela thina sobayi-2, ekhona nosister wethu omdala encedisana. Ngiyamazi. Ongasekhoyo ngoku. Akasekho. Yeah. uNkulunkulu. Washona 2009. So uqhubile after that. Soli nomusa ngiyayazi ngane. It's been 4 years now. Yebo mntana. Izinto bezikho right ku. Ukuyeka esikolweni. Sisezawuqina. But mhlawumbe ke bekufuneka icala likatata so that siyazi imvelaphi yethu. Izwi lelo ngiyalithola ngane zami. Ngiyalithola ngane zami. Ndingatsho mna ndithi izinto ebomini bami mna. Njengoba singamawele kunako kutshiwo kuthiwa sizufana kunako uba izinto zami zihambe kakuhle. Izinto zami zandihambela kakuhle, ndafunda. Ndasigqiba isikolo. Ndanezinye passions, ndavula nesalon le ndinayo, isalon yethu Central Sa bendisoloko ndiyi-backbone, ndiqinile. So yena uye wanobunzima kakhulu ebomini. Izinto zakhe bezingahlale zimlungela. Nezinto zofumana umsebenzi njengoba sesisebenza ngoku khe wahlala i2 years engaphangeli kunzima. And njengoba engumuntu othuleyo kunami yena ipain zakhe ebengazisherishi nami kakhulu, engazisherishi nathi nomamethu kakhulu. Because ungumuntu ocingela uba ucingela i-feelings zomnye umuntu. Ebecingela kakhulu bendimbona ecingela i-feeling yami. Ebesoloko efuna uniprotector yena noba ndingafumana ntoni mna ndenze ntoni but as long ba ndi right. So ndavuya kakhulu last year xa efumana umsebenzi naye watsho waphangela. After that izinto zezantle kakhulu izinto. Into endinoyitsho mna kuwe ke nje noba umntu akanamali noba umuntu ungumntu nje kodwa isingathi xa inobonakalisa uthando nje oko uthando ebantwaneni bakhe mna ndiba right. And kumandi naloo nto uba xa ubuze emntwaneni uba utata wenu hayi asimazi thina iba zintloni kum, hayi zange sambona thina utata wethu. So ndiqoma indenza shayi ke le uba at least noko benothi hayi siyamazi qwaba. Le ndlela ubeka ngayo nasencwadini wayibeka kanjani impela ukuthi kusho ukuthi yilona lolo thando engashoda ngalo ey'nganeni zami ukuthi endeni noma ngingenalutho engcono ngizamele ukuthi ngize uyabo ilona thando engashoda ngalo ngaleso sikhathi ngizosikhombisa iy'ngane zami uthando ukuqhubeka kwempilo. Mina ngicela uxolo nje kunina-ke ngiyalicela nje uxolo ngicela ningixolele ngane zami. Ngiyazi ukuthi kuzoba nzima kunini kodwa uxolo ngiyalicela. Ewe siyakwamkela and ndiyavuya mna kwelami icala ngoba izinto mhlawumbe zizawutsho zikhanye ngoku. Yebo mntana. As times goes by maybe nyhani ke sizawuxola nathi enhliziyweni ngoba kusebuhlungu kuma ndifuna ukuxoka. Ngoku ndivula laa mnyango ndithe nokubona ndazibona. A part of me can't believe it because bendingenayo hope basakufumana. Kodwa ndithe ndovula laa mnyango ndazibona ngoba ndiphilile apha eminyakeni mna. Xa ndihamba nosista wam apha endleleni njengoba noba sihamba phi kuthiwe hayi siyamazi lo uyabo lowa ngumntana kanomama lowa. Kuthethwa kumamam ke uNomsa sebemazi. Abanye abantu ke abasiqapheli, abantu abangasazi abasiqapheli basingamawele. Kodwa mna bengekho recognition. Sometimes I would make a joke ndithi
kuye umamam ke ndiyamazi ke angumntu uqinileyo ndithi hayi noba mna ndathathwa esibhedlele mna soze uva ndilowele mna kutheni ndide ndifane nabani mna athi hayi mntanam ufana notatakho wena kakhulu nguye ubuso obubude ufana na so ndiyavuya kakhulu andingomntu okwazi ufanisa kodwa ndithanda ukubona ndabona amehlo akho ngiyathokoza ndazibona ayikho enye into endiyinidayo I'm complete now. Hayi ngiyanizwa ngane zami ngiyanizwa ngendlela enibeka ngayo kuyangithokozisa njengokuba nibeka ngoba sesibonene yabo amanxeba avulekile ngizozama ukuthi ngiwavale. Yebo. Ndiyavuya uba abantwana bam behlangene notata wabo ebunzimeni nasekusokoleni bezame ukuba besesiyincamile lento kodwa uThixo wenzile kwaze kwanamhlanje waze wafumaneka. Ndiyavuya namhlanje uba sifumene utata wethu. It's mina emnandi kuthi apha kwaSteven sihleli simazile. Now I can say father nangona sizawuxola kade but umnandi kuthi so ndiyabulela ngoba naye ezidinile suka ngapha all the way from Johannesburg as a Cape Town. Like I'm a happy girl now since limonile, like I can see ubuso bakhe buyafana nathi. Ndiyavuya kakhulu uba ndimbonile utata wam and manditsho bendingayilindelanga. I wasn't expecting it. Ngoku ndivula umnyango I was so shocked. Bendingayazi uba ndizambona but I saw the first time ukuba ngutata wam lo ungena phaa. It was so emotional for me, I must say. So emotional because ndandizixelela uba I wouldn't cry ngaloo mini ndimbona ngayo because andimazi. But it just happened automatically. Ndalila because the pain yohlala ngaphandle kwakhe for so many years. And I think yona nto indililise kakhulu is the hope that xa senditshata uzabe sekhona. So my dreams came through. Ngizozama ke ingane zami ukuthi ngigculise ngokuthando ngibagcinele konke engifisa ukubagcinela kona. Uyabo abakhala ngako uyabo. And then ngibathokozise nabo njengezinye izingane zami uyabo. And then ngizozama ukuthi beye nasekhaya ngibagcinele namasiko uyabo ngibazise nethakazelo zasekhaya yonke into uyabo. Siyathemba ukuthi ubaba uNgcongo uzolibamba ngezandla ezimbili lelithuba lesibili lokwakha ubudlelwane obusha namadodakazi akhe. Esithombeni zabalahlekile kuleli sonto sivula ngoMargarita Mabore Muhlamunyane waseDonaldton ocela ukufuniswa umfowabo osesithombeni uPetros Gamela Mokoena owanyamalala ngo-1986 eya emsebenzini eMiddelburg. uMargaret Chimangadzo Singo osesithombeni waseLimpopo ufuna umama wakhe amazi ngoSelina owamshiya kwelaseVenda kubaba wakhe uPetros Ndwa Singo waphindela eGoli eBramley lapho wayesebenza khona. Kanti unolusindiso Anthea Khumalo waseDavidton ufuna umzala wakhe osesithombeni uSibusiso Mthetho owanyamalala ngo-2013 eseGermiston. Bese kuthi uPetros Nkadimengu waseLimpopo acela ukufuniswa umndeni walona osesithombeni uElias Libose Mphuthi waseReeds eFree State. Amagama eingane zakubo ngoMudiyegi, Bloni noMabiti bonke abakwaMphuthi. Kanti uRomeo Offense Kolomba waseFree State ufuna umama wakhe osesithombeni uvuyelwa Yvonne Kolomba owamshiya esemncane nogogo wakhe. Solakala sengathi usekhaya elitsha eCape Town. uNomaphilo Ziqhu wase-Orkney ucela ukufunisa ingane yakubo uYonela Ziqhu eyathathwa ngubaba wayo osesithombeni uPhathixolo waseNgcobo. Kanti uNtomzodwa Ntshangase waseCleveland ufuna ubaba wakhe osesithombeni uMkholiseni Ntshangase noma izihlobo zakhe zasemahlabathini. Lapha esithombeni sinosibongile Ndlovu waseMsinga ofuna umama wakhe uBeauty Shabalala wasesinawane eSoweto agcinana naye ngo-1970 ethathwa ngubaba wakhe uAubrey Madikane Ndlovu. uPhilani Ncube waseYoville ucela ukufuniswa umfowabo osesithombeni uBekezela Bobs Ncube waseZimbabwe owanyamalala ngo-93 zukala sengathi useKapa.
Lona osesithombeni uFoster Cibi wase-Acornhoek ofuna izingane zakhe uLumajele noSikeki azithola noRunda Malaza kanti wazigcina ngo-1969 eNelspruit. uBongi Ngcobo wasePort Shepstone ufuna umama wakhe uNokuzolo Gcaleka Mqwathi waseTranskei owashiya esencane. Bese kuthi uNonhle noNothando noZandile bakwaMyeni eJozini bafuna ubaba wabo osesithombeni uDavid Mathenjwa owabashiya nomama wabo uNomsa Myeni eza eGoli ezofuna umsebenzi. uMashiya Lijana Mashadula waseSovenga ucela ukufunisa udadewabo uMamushi Jane Muhlasedi osesithombeni owanyamalala ngo-1991. uDumsane Obris Dumohlongwa wasendengezi ufuna umndeni kababa wakhe uBernard Linda owayeshayela amaloli akwaDow Clay ePinetown. Bukela isivala ngophindiwe Caroline Mani waseLady Frey ofuna uJudas Matume Mokonyama waselibuwa Khomu ongubaba wengane yakhe esesithombeni uNdiphiwe Victress Mani agcinana naye ngo-1993 esebenza eLyoko Prison. Kusihlwa sibone kuhlangana abantu esebeneminyaka badukelana kanti lokho kusifundisa ukuthi sihlalele njalo ethembeni ngoba ithemba alibulali. Asiphinde sihlangane futhi esontweni elilandelayo ngesikhathi sifanayo khona lapha SABC1 unqa phambili nilale kahle. Next on Khumbula Ekhaya. Angisakhumbuli kahle ngeke ngikwazi uku-rewinda ngibuyele emuva. Uphuma Ngimshayile kaMasha. ngabe ngcono ukuba ukhona ngoba kuyo bengakhuluma iqiniso. Nami bengifisa enhliziyweni. Kodwa Sathana nibeke phansi. Noba ndiyiphethe manje ndithi nizokhamba nihlale phansi ningakhamba.